Nkosi yena owakhile ekusithekeni kophezu konke nohlezi emthunzini kaSomandla uthi kuJehova, uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo. Haleluya. Ngicela ukuligodloza ipulpiti bangcwele ukuze le ndaba sizoyikhuluma kahle. La sifunda khona uDavide uyakhuluma, ukhuluma ngomuntu othile owakhile futhi endaweni ethile. Haleluya. So uDavide mangabe ekhuluma ngalomuntu uspecific ukuthi kunohlobo lokwakha okuthile, kunendawo ezithile ekwakhiwa kuzona. Kodwa uDavide amehlo akhe uwabhekisa kumuntu owakhile ekusithekeni kophezu konke. uDavide uyayibona iphalesi yakhe, uyasibona isigodlo sakhe njenganenkosi, kodwa uyadlula endaweni yakhe anasemzini wakhe omkhulu omuhle onezisebenzi onakho konke adingayo njenganenkosi. Njengalokhu uDavide evele eceleni uyadlula konke lokho, ubheka umuntu owakhile ekusithekeni kophezu konke. Haleluya. So uDavide mangabe eyibheka indaba yowakhile ekusithekeni, ubheka into yokuthi uyahlala ngaphansi komthunzi kaSomandla. Ngamanye amagama, akwenzeki uhlala ngaphansi komthunzi kaSomandla ngaphandle kokuthi wakhile ekusithekeni kophezu konke. Ibandla lithi amen. Ngiyeza sishumayela ngamandla, kodwa asike sixoxe. Lo owakhile ekusithekeni uyena okwazi ukuthi ahlale ngaphansi komthunzi wophezu konke noma kaSomandla. Emva kwaloko uyena okwaziyo ukuthi asho okuthile ngoNkulunkulu. Haleluya. Ngamanye amagama, akusiyena noma ubani osho okuthile ngoNkulunkulu ngaphandle kokuthi sakhamuzi endaweni ethile. Haleluya. So uDavide mangabe ekhuluma ngale ndoda uqale abheke ukuthi uNkulunkulu ebuNkulunkulini bakhe kuyakheka kuye. Haleluya. uDavide ukhuluma ngoNkulunkulu ukuthi ukhuluma ngale nsizwa noma ngalo muntu nje owakhile ekusithekeni. Ngamanye amagama, kunendawo ezingabonwa abantu, kunendawo esizibiza ngama-secret places. Haleluya. And lawo ma-secret places kukhona umuntu otholakala khona, and leyo secret place leyo inomnikazi wayo. Njengalokhu sina emvuselelweni sisesigodini sendaba ezithathwayo. Haleluya. Thina ngokwethu ngibona ngcobo ngokuzana, kodwa njengoba ngilapho ngaphasi kwenkosi uGwala, njengoba lemvuselelo siyibekile la, ayikho ebukhosini bakithi emafundzeni, kodwa ila kaGwala. So njengoba silana, ibandla lizoba khona lana, lizobe lisendaweni kaNkosi uGwala. Ngamanye amagama, ibandla yebo iJesus Kingdom Center, kodwa inkosi ebusayo kule ndawo bani uGwala. Kanjalo yena-ke owakhile ekusithekeni kophezu konke
ngamanye amagama lento le ithi ikhona indawo ebizwa ngokuthi sekusithekeni. Ukusitheka lokhu ukusitheka ngophezu konke engophezu konke ungumnini mandla onke ungumnini musa onke ungusomandla elithi iBhayibheli kumaRoma chapter 13 athi amandla wonke nawakhothame usomandla umdali wezinto zonke uthi uDavide uyahlala ngaphansi komthunzi kaSomandla. Ngamanye amagama indawo umuntu akha kuyo iyona emchazelayo ukuthi ukuphila kwakhe kunjani. Haleluya. Ngelinye ilanga uAbrahama wakaphuma nomshana wakhe ezweni lakubo. Lithi iBhayibheli ngokuhamba kwendlela bahlukana wathi uAbrahama zikhethele ukuthi wena. Lithi iBhayibheli umshana kaAbrahama uLothi igama lakhe wayesebona indawo le yayivele kuyena emehlweni akhe kwamadlela ahlaza. Yavela emehlweni akhe ithandeka izomnikeza umcebo izomnikeza konke akudingayo. Jesus. Kanti akazi ukuthi kule ndawo azohlala kuyona azokwakha kuyona kunobubi bakhona kunendlela yakhona ekuphilwa ngayo. And le ndlela le ekuphilwa ngayo iBhayibheli liyaveza ukuthi iyona leya ndlela eyenza ukuthi uNkulunkulu ayibhubhise iSodoma neGomora. Haleluya. So indawo owakhile kuyona yadinga ukuthi kwesinye isikhathi uphume uyokwakha kwenye. Haleluya. Ngenxa yokuthi ingabhujiswa ngenxa yezinto ezihlala kuyona nangenxa yezinto ezitholakala kuyona. Haleluya. So la sifunda khona noma siyivale siqede indaba kaLothi indlela ekwakuphilwa ngayo abesilisa babelalana njengalokhu kulala wesifazane nowesilisa kwakhiwa umntwana. Okuyiyona nto eyenza ukuthi uNkulunkulu ayibhubhise iSodoma neGomora. And then before libhujiswe uNkulunkulu wakhuluma noAbrahama ukuthi ngiyolibhubhisa. uAbrahama wayesebuza ukuthi manga ungathola abantu abaphila ukulunga ungalibhubhisa yini bewu-50? Wathi uNkulunkulu cha angeke ngilibhubhise. Bewu-40 wathi cha. Bewu-30 wathi cha. Wathi bewu-20 wathi cha. Wathi bewu-10 wathi cha. Wathi uAbrahama uyabheka wathi ukuthi bawu-4 kwamele ukuthi uLothi nomkakhe namadodakazi akhe amabili bakhishwe ngenxa yokuthi bancane abantu abalungileyo. Ake ngizomemezele gobhogobho ukuthi lemvuselelo izele ukuthi igobhogobho lingachithwa. Haleluya. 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 Jesus. And into ezokwenza ukuthi igobhogobho lingachithwa ukutholakala kwabalungileyo. Haleluya. Jesus. Haleluya. Ukulunga kwabo abalungisisiswa ukuthi bazalwe abantu abaright. Balungisisiswa ukuthi sebeyamkholwa uJesu Kristu. Haleluya. Incwadi yabaseRoma chapter 5 verse 1 uthi manje umuntu uma elungisisiwe ngokukholwa umi enokuthula phakathi kwakhe noNkulunkulu. Ngamanye amagama into yokuthi umuntu akakholwa uJesu Kristu yenza ukuthi kube khona ubutha phakathi komuntu noJesu Kristu noNkulunkulu. So umuntu makabethatha igxathu lokuthi uyakholwa lithi iBhayibheli uyalungisisiswa. Haleluya.
emva kwaloko lokhu kulunga lokhu kube ukulunga okuza ngani ngokholo. Elithi iBhayibheli umuntu uyakholwa enhliziyweni ukuthi uNkulunkulu umthumile uJesu Kristu ukuthi eze afe avuke aphinde akhuphukele egazini uyabuya. So mangabe uke umuntu wayikholwa leyo ndaba leyo, lithi iBhayibheli lokukholwa kwakhe kumenza abe ngolungile kuNkulunkulu. Elithi iBhayibheli encwadini yabaseKorinto chapter 5:18 wakhona no-19 lithi uNkulunkulu waye kuJesu Kristu elibuyisa abantu ebabuyisela kuye, yena ongasazanga isono wamenza isono ukuze bonke abonile benziwe ukulunga kukaNkulunkulu. Ukulunga lokhu okuza ngani okuza ngokholwa. Yena-ke owakhile esithekeni kophezonke uyakuhlala ngaphansi komthunzika somandla. Incwadi kaMateyu chapter 6 uthi uJesu mangabe enikela, mangabe elenzela abantu umusa, mangabe kukhona into oyinikezwa omunye umuntu ukuthi imsize, kungaba imali, kungaba ingubo, kungaba ukudla, uthi lokho akwenziwe esithekeni. Hallelujah. Ukhona ubaba obona esithekeni. Yena lowo baba okhona esithekeni uzamnikeza umvuzo phakathi kwabantu. Hallelujah. Mangabe kube uJesu uthi mangabe uthandaza ngene ekamelo lakho vale uthandaze kuye uNkulunkulu osekusithekeni. Yena lo uNkulunkulu osekusithekeni uzavuza phakathi kwabantu. Ngamanye amagama yonke into yenziwe esithekeni. Yavela phakathi kwabantu. Athi uJesu mangabe eqhubeka athi mangabe sengizibukela anowenza liphezulu ubuso lingabonakalisa ukuthi lizilile ngokuba indaba yenu iphakathi kwenu noNkulunkulu okhona ekusithekeni. Ngokuba yena owakhile esithekeni uyahlala ngaphansi komthunzi kaSomandla ebese exoxa indaba ethile ukuthi wena Nkulunkulu isiphephelo sami ememezele ukuthi asibona bonke abantu. uNkulunkulu ayisiphephelo sabo, asibona bonke abantu. uNkulunkulu ayinqaba yabo, asibona bonke abantu. Abantu abantwana bakaNkulunkulu kodwa ibona bakhile esithekeni. Yeah. Jesus. Lento yasekusithekeni iyinkinga kanje. Mangabe ungekho ekusithekeni kophezu konke, automatically usekusithekeni kwamandla ombuso obomnyama. Hallelujah. Amahubo 1:19 izwi likaNkulunkulu lithi uthi uDavide lapha verse 9 verse 5 uthi uDavide, Nkosi ngiyacela ungisize ungikhulule kwizono zasekusithekeni. Yeah. Ngamanye amagama kunezono ezenzekalayo ekusithekeni. Hallelujah. Ake ngibezele ukuthi lento oyibiza nge-privacy, lento oyibiza ngama-secrets, kukhona la iphethwe khona. Hallelujah. And mangabe kaphethwe uNkulunkulu, automatically uSathane uyiphethe. Yeah. Awenze njalo ukuthi uJesu, encwadini kaJohane chapter 5 uthi okholwa yizwi longithumileyo uyaphuma ekufeni angene ephileni, akasaye kwahluleli.
Hallelujah. Ngamanye amagama into yase-secret place inamandla and ukhona oyiphethe. Mangabe kungesiye kaNkulunkulu umenzi wezinto zonke, automatically uSathane uyiphethe. Hallelujah. Mibili imibuso elawula impilo eyenzeka physical. Lezinto ezenzeka physical azizenzekeli ngokwazo, kukhona la ziphehlwa khona. Hallelujah. Mana bezingaphehlwa uNkulunkulu bakhona abasiphehlayo. Hallelujah. Njengalokhu uNkulunkulu ethume thina njenganey'nceku zakhe ukuthi sishumayele ivangeli, sikuveze ukulunga kaNkulunkulu, siphile ngezwi laNkulunkulu, nilibone siphila nani, sinilekelele ukuthi niliphile. Kanjalo noSathane kunabashumayeli bakhe. Hallelujah. Kunenhlaka zakhe azimisile ukuthi wena uphile lempilo oyiphilayo. Ngifuna ukumemezela namhlanje ebusuku ukuthi ikhona indawo owakhile kuyona. Into enamandla yokuthi ichazele ukuthi manga uJesu ebuya noma wena mangabe ufa, ikusasa lakho limi kanjani. Indawo yase-secret place yakho, indawo yasemfihlakalweni yophezonke yenza ukuthi ube ngaphansi komthunzi kaSomandla. Le-English ithi you will be under the shelter of the Most High, of the Almighty. Ngamanye amagama lento ithi kahle kahle mangabe wakha emfihlakalweni kaNkulunkulu ophezonke, ukwakha kwakho khona kukwenza ukuthi wena ube ngaphansi kombuso wakhe, ube ngaphansi kwamandla akhe. Ilento ekunikeza amagunya phezu kwemimoya ethile. Nayikhumbula le ndaba etholakala kwizenzo elithi iBhayibheli, kwakunamadodana enceku ethile athatha indwangu ezazibekwa emzimbeni kaMpostoli Paul, bezibeka emzimbeni bese behamba bahlangane nomuntu ogulayo, bathi wena sifo phuma, sifo, wena sifo phuma, sifo, wena moya ogculile phuma, iphuma. Ngalelana lithi iBhayibheli bahlangana nabanye ababekhwelwa amadimoni, bathi benza njengokujwayelekile. Akhuluma amadimoni athi umpostoli Paul lenithi niyasikhipha ngaye nalo Jesu amshumayelayo. Umpostoli Paul siyamazi, uJesu lo enimshoyo siyamazi, nina ningobani? Lithi iBhayibheli amadimoni, labantu ababekhwelwa amadimoni babashaya labantu baze babanqume. Indaba babeyiphethe into enamandla, kodwa amandla bona bengekho ngaphansi kwawo. Kunezimpi empilweni ezithi mangabe zifika zingabuzi ukuthi ugogo wakho uyathandaza yini noma uma wakho uyathandaza yini, ezidinga igaqa lakho, ezidinga ukuthi wena umthetho wakho ubani omnikeza amagunya phezu kwempilo yakho. Hallelujah.
lithi izwi lenkosi namhlanje mangabe lizwa izwi lami lingayenzi likhona inhliziyo zenu. Ake ngimemezele ukuthi umuntu uyakwazi ukuyiqinisa inhliziyo athi uNkulunkulu emthinta ayiqinise, and ukuyiqinisa kwakhe kuyamenza ukuthi noma uJesu azivele izono zakhe, noma uJesu awathwala amacala akhe, noma uJesu athwala ihlazo lakhe, wathwala ububi bakhe, ngenxa yokuyiqinisa inhliziyo yakhe aye elahlweni. Yena owakhile ekusithekeni, indawo-ke yasekusithekeni kophezu konke ile ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Isaiah 54 asifunde sengiyavala. Isaiah 54 verse 10. Kunendaba lapha yana enamandla engifisa siyibheke. Ngiyacela umphuthumele sisi. Ophuzayo kulawo manzi akomina phakade. Isaiah 54 verse 10. Asifunde Isaiah 54 iJerusalem elisha ihloko sakhona. Yes. Uverse 10 usho kanje. Yes. Yebo, izintaba zingamuka namagquma angasuswa. Yes. Kepha umusa wami ayokumuka kuwe. Yes. Nesivumelwano sami sokuthula asiyukususwa, usho uJehova okuhawukelayo. Yes. Number 1, uthi uNkulunkulu la izintaba namagquma konke lokho kungaphela. Hallelujah. Hallelujah. Izinkinga lezo obhekene nazo zonke zingaphela. Kodwa kunento emile njalo. Umusa kaNkulunkulu phezu komuntu. Nesivumelwano sokuthula. Izwile leyo ndaba esivumelwano sokuthula. Hallelujah. Ngamanye amagama kukhona ukuvuma komuntu, kukhona ukuvuma kaNkulunkulu, bese kwenzeka impambuso yokwenzana lesibiza ngokuthi isivumelwano. Uvumile umuntu, wavuma uNkulunkulu, kwaba nesivumelwano phakathi kwabo. Emva kwalokho leso sivumelwano kwaba esokuthula. Ngenxa yani, ngenxa yokuthi uNkulunkulu unesihawu nomuntu. Njengoba sikuleli tende leli uNkulunkulu udedele umusa omningi ukuthi usize abantu, usindise abantu. Hallelujah. uNkulunkulu udedele umusa omningi ngaphezu kwendlela engeke ngayibona nami uNkulunkulu engikhombisa lemvuselelo, engeke ngayibona uNkulunkulu eyenza lemvuselelo kubantu balekhophokopo. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngoba ngoliqinisa ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi asivezele ingxenyana. Ibe ikhona ipackage ephelele. Hallelujah. Bese edinga ukuthi thina size kuyena sizokwamukela konke lokho akuvezile. Jesus. Ngifisa ukuthi namhlanje ntambama ngimemezele ukuthi indawo yase-secret place kaphezu konke ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu. Cause ubudlelwano bomuntu noNkulunkulu abenzeki ngesonto enkonzweni. Yabona njengoba kusasa kuyisonto ngo-10 o'clock thina sonke siye emasontweni ethu. Emasontweni ethu sobe soqhuqhuzelana sizwe izwi likaNkulunkulu, kodwa kusukela ngomsombuluko kuya ngomgqibelo ila kuvela khona ubudlelwane bakho noNkulunkulu ukuthi bunjani. Hallelujah. Ila khona impilo yakho yase-secret place ivela khona. Usesikoleni, usemsebenzini, ukhona ekhaya, ila impilo yakho ifika ivele khona. Hallelujah. Ngesonto sonke sisuke sigqoke kamnandi, siswenkile. Mangakuthi uswenkile futhi ngendlela oswenke ngayo, noma ugqokile ngendlela ogqoke ngayo. Abanye bagqoka ama-triples, bagqoke ngayo yonke indlela abafisa ukuthi bazipresente beyiyona. Amen. Kodwa ake ngimemezele ukuthi
kona sekukhona konke lokho kusukela ngomsombuluko kuya ngomgqibelo uphila phakathi kwabantu ila kuvela khona impilo yakho yase-secret place. Hallelujah. Uthi uJesu makhanye ukukhanya kwenu phakathi kwabantu abantu babone imisebenzi yenu emihle ebese bedumisa uNkulunkulu osezulwini. Ngamanye amagama abantu bazofinyelela edumiseni uNkulunkulu osemazulwini ngenxa yemisebenzi yabantu abathi bayakhona. Hallelujah. Impilo le oyiphila emva kwesonto iyona mpilo yakho yase-secret place and iyona mpilo yakho esivezelayo ukuthi ubani owakhile ngaphasi komthunzi wakhe ngokuba bonke abakhile endaweni efihlakele yophezu konke bayahlala ngaphansi komthunzi kaSomandla. Into yodwa engaphikisana ukuthi bonke abangakhanga endaweni efihlakele yophezu konke abekho ngaphansi komthunzi kaSomandla. Ake ngimemezele namhlanje ntambama ukuthi khona inkosi ephethe indawo efihlakele igama layo nguJehova. Inkosi akebize izakuzalini ebese ngitshela imfihlo eningazaziyo ngithathe ngifake ninazise izinto eningazazi. Ake ngimemezele namhlanje ukuthi zikhona izimfihlo kodwa zephulelwa ngabo abakhile esitheni. Hallelujah. Jesus. Lento yokwakha ekusithekeni yenza ukuthi u-understand ukuthi mangabe sophila sokwamukela uJesu ethi eBhayibhelini uphumile ekufeni. Ngamanye amagama ikhona impilo umuntu akwazi ukuthi ayiphile esekufeni. Amen. Athephile esebenza ewondla futhi umndeni wakhe noma engawondli ekwenza lokho nalokho kodwa impilo yakhe ibisekufeni. Hallelujah. Ingakho nguthanda umhlabelelo wamaRoma lothi ngegama lakho Jesu uguqa phansi konke bese kube khona university nasekufeni kwethu. Amen. Solulamiswa yilo. Hallelujah. Ngamanye amagama ikhona indawo ebizwa ngokuthi sekufeni. Hallelujah. Umuntu angaphile kuyona. Hallelujah. And into emenza ukuthi aphile kuyona isinqumo sakhe asenzayo mayelana noJesu. Jesus. Uthi uJesu mangabe senikholwa yimi namazwi ongithumileyo ngasona leso sikhathi niyaphuma ekwakheni ekufeni ningene ekuphileni. Hallelujah. Number 2 anisaye kwahlulelweni. Amen. Ngamanye amagama ukwahlulelwa khona kodwa umuntu onoJesu Kristu akaye kwahlulelweni. Hallelujah. Into ngosuku lokubuya kwenkosi ezobe yenzeka umuntu okuKristu Jesu lithi iBhayibheli akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Ngamanye amagama kulabo abangekho kuJesu Kristu kulahlwa kukhona. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ke kulabo abakuKristu Jesu ukulahlwa akusekho. Ngamanye amagama ukulahlwa kade kuvele kukhona kodwa ngenxa yendawo asebeyona ukulahlwa akusekho khona. Siphakame nisime ngenyawo mfisa ukuyothandaza nomuntu othi ngiyafuna ukwakha endaweni esiphakeme kaNkulunkulu. Ngiyafuna ukuba nobudlelwane noNkulunkulu. Ngiyafuna ukuyilungisa indaba yami noJesu. Ngisasenaso isikhathi sokuyilungisa. Ake ngimemezele namhlanje
wakhe ebusuku ukuthi uJesu kuphela ongayisi abantu elahlweni. uJesu kuphela elithi izwi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akamthumelanga uJesu ukuthi alahle abantu kodwa ukuthi abantu basindiswe. Yena wathi lesithele akendebezeli umuntu othi kule mpilo le ngifuna ukuphila impilo ephethwe nguNkulunkulu.